Hello. Sure. Mina mangiyele ngithi ubhuti wakhe uthi uzilini naye ngoba mina bengicabanga ukuthi umama uzayiwala. Khona ingxoxo encane nje engicela ukuyenza. Bengicela ukuyenza nobhuti nomama. Mhlawumbe ungangilinda nje lapha phezulu kancane. Oh. Yeah. Okay. Ungadinwa yimina. Oh. Ngiyabonga. Usisi lo umamkhulu akahleli yedwa uhleli nobhuti wakhe. Manje enkulumweni ngiyathola ukuthi bayazana benotuku ubhuti. Manje iyona inkinga enkulu le ukuthi labantu ba ama friends sizokhuluma thina udaba olithinta isithembu. Sanibona ma. Yebo baba. Hayi siyaphila. Mina ngomuso kaMseleko. Lensizwe ngihamba nayo uyayazi? Yes. Ubani? Kitupo. Oh, Ke mathwaka. umuntu wakho. Yes. Okay. No, njengoba ngizile nje namhlanje ngiye ngakhuluma naye. Wayesethi cela sibonane. So ke ngingamcela ukuthi akuchazele ukuthi sizobonana la. Ke tlile mona ke tlo kopa ntate Mseleko hore a nthuse hore ke kgone ho bua le wena ka ntho because ne kwa tlo bolella hore se ke le ready for nka Sthepu. Sthepu? You're ready. I don't understand what's in kahle. Ke re baby ne kopa hore o ndumelle hore ke kgone ho nka Sthepu. O ile etsa la hore ke thole motho and the reason ya hore ke nke Sthepu ena le ngwana Yo. le motho ona and then ngwana teng wa kula a ntse re tsamaya ko bathong ba re tlamele ke metse masiwa ntle mo family. Understand wena ngabe nje ngitshela ngomntwana ukuthi wenze mistake outside then sibone ukuthi simkhulisa kanjani angitho wakho. Ukusho ukuthi umntwana uyamamukela umntwana. Umntwana wakho nangakhe? Isikhathi esingakanani ubonana nomuntu wakho? Unesikhathi esikani? Yeah, 4 years. Oh yes. Sithe nje sisaxazulula le ndaba sisayilalela. Kwafika lo bhuti ila ngibone khona ke indoda iphakanyela umoya. Nje wacabanga mfethu uhlukumeza ngwana zalenjwa mfethu awethu. Ke afrista. Khale kringa lona kuchayela where we come from, what's been happening in this family and all of that, and then you bring us here mfethu. So now we must sit here in front of cameras, people must watch us and make a joke out of us because that's how you take my family. No, isinjwa. Mara isinjwa la ke batlo rectify. Ya tloa mo ke tloang teng ke tla ikitlela wena nna. Ngiyacela mfowethu. Sure. O ka ba di ka ngitse le lebeke ditshune fa nna. Ke batlo rectify. Amanga si rectify so we rectify jwang so wenze phoso. Ngiyacela ukuthi ngoba nami bengazi ukuthi bengithi ucela isithembu manje ukuthi unengane bengazwanga. Into engiyi-understandayo kuphela ebikwa ile ndoda yokuthi ukube bebeyikhulumile mhlawumbe uTuku wayikhuluma nayo kodwa le ndoda nalapho uTuku ngicabanga ukuthi usabile wasindeka ukuthi umfowabo phela lo kaNkosikazi ngimjwayele yebo kodwa ngimjwayele ngale extent yokuthi ngingamxoxela ukuthi yazi mfowethu ngithe ngiyahamba ngathola ingane ngayizwa leyo nto. Wasuqeda unyana ngona kudladle. Okay, ungakwazi ukuthi usebenze uqede zonke izinto sasisi. Then ke bese indaba yesithembu siyikhuluma. Yeah. Because manje siyikhuluma kabi awuqedile. Exactly. Ma ufuna ukushada. Angithi isithembu means you must get married. So ufuna ukushada khona manje. So ungakwazi ukuthi uqede zonke izinto. Zonke izinto. Then singayikhuluma. Yes. Lo muntu wakho bese uyamtshela ukuthi ngizokhuluma indaba nawe yesithembu mase ngiqedile. Ngibona ngathi kune pressure. Okay. Fakela ipressure lo muntu. Yeah. Kodwa ngeke amfakele ipressure mncane mangimbhekile lo muntu. Uzombona kodwa nawe uzombona. Mfowethu ungamsabi mama isithandwa sakho lesikade. Uthe ungena la wambeza ngobaby. Ngicela uhlale ngale mina ngizolanda umuntu wami adlalele. Angicela uye phezulu. Okay.